Ezisematheni zithi Kaizer Chiefs nomqeqeshi uNasruddin Nabi bazohlukana ngokusheshsha. Umnyombo walolu daba udalwa ukukhathazeka ngeziqu zakhe zokuqeqesha zeCAF nokuzomvimba ekutheni ahlale ebhentshini kunoma yimiphi imiqhudelwano yama-interclub kulesizini, ikakhulukazi uma iqembu lidlulela phambili. iKaizer Chiefs kulindeleke ukuthi ikhiphe istatement esisemthethweni maduze. uNabi waqokwa ngoJulayi wenyaka odlule futhi wabaqondisa ngempumelelo kwindebe yabo yasekhaya yokuqala ngemuva kweminyaka engaphezu kweyishumi. Nokho-ke wahluleka ukuqeda ku-top 8. Kukholakala ukuthi kwethembana phakathi kwalo mqeqeshi nobuholi beqembu kuqala ukushabalala kulandela ukuhluleka kwabo ukungena ku-M10 8. Ingxabano yakamuva emayelana nelayisensi yakhe yokuqeqesha nokho kucatshangwa ukuthi igcine ihlukanisela umqeqeshi neqembu. Yize uNabi enelayisensi ye-UEFA Pro, yaqondakala ukuthi umqeqeshi kumele abe neziqu ezilinganayo zeCAF ukuze abe khona ngesikhathi semiqhudelwano yama-interclub. Ukunqoba kukaNabi ku-Nedbank Cup kuqinisekise iKaizer Chiefs indawo ku-CAF Confederations Cup. Bekulindeleke ukuthi ahole iqembu libuyela kulesi sigaba, kodwa kwavela ukuthi ilayisensi yakhe izobe ingakalungi kusenesikhathi kumdlalo ozokuba se-Angola. Kuthiwa lamaphepha afikile kwi-inbox yomqeqeshi, kodwa umonakalo ebudlelwaneni balezi zinhlangothi zombili usuwenzekile, okuholele ekutheni banqume ukwehlukana.